Siyomgcokisa, phathe iy'mpahla leziya, siye khona. Awu, uma ngifika lapha, uye kuphela laphaya. Abantu basemoshwari bangibuza ukuthi, "Okay, ufuna kubhalweni if senza i-tombstone, une-message nyana?" Ngisho, "Hayi, ngibhalisa ukuthi ngifuna kushiwo so." Bathi, "Hayi, ungasayi kuyomgcokisa, sizomgcokisa, sofika naye sekagcokile." Oh, alright. Hayi, ngishiye iy'mpahla, sihambe. Alright, 6 o'clock ntambama ubaba efike. Fike noma mncane, efike nobhuti wami. Bafike ke, ayikuhlalwe, ibhokisi lifike. Ibhokisi malifika, balibeke eduze kwami la ngizolala khona. Hayi, inhliziyweni yabona ukuthi vele vele ngizolala phambi kwebhokisi. Ngithi, "Hayi mara, akunankinga umntanami." Hayi. Alright ke. U-anti womntwana sasingakhulumisani. Efike netshali, fike neduku, ethi, "Hayi sisi, le mpahla yizo kumele uzigcoke." Engqondweni ngazi ukuthi umuntu ogcokiswayo umuntu oshonelwe indoda. Ngingafuni ukukhuluma kakhulu, ayi, ngimbathe lezi zinto ekuthiwa ngiyimbathe. Ngingabi nenkinga. Bakhulume-ke ukuthi thina la ekhaya singcwaba ekuseni from 4 o'clock siyangcwaba. Okay. Bacela ubhuti wami bena 18 ngaleso sikhathi. Eceda ukuceda u-matric nje, kuthiwe umgodi ugujwa ubaba womntwana nomalume womntwana. Ngikhale mina, ngithi, "Hayi mani, umntwana sekhaya emncane for ukuthi ningazomenzisa lento." Kuthiwe umthetho wala ekhaya. Hayi, bavume-ke, bayogubha. Hhayi, kimi engqondweni, hhayi, lento ayikafiki ukuthi vele vele siyamthatha lo muntu, simfake ebhokisini. Oh, bese uya egodini, alright. Ngamukela isimo. 3 o'clock ekuseni kufika bogogo, maybe bayi-4. Ngivuswe, bengilele, bangivuse. Yimi ugogo womntwana, ukhokho womntwana. Kuthiwe kugogo womntwana phela ngikhiphe ebhokisini. Sesiyabhekana sinogogo ukuthi sikhipha umuntu ebhokisini, sizomenzani? Hhayi, bamkhiphe, ambeke phansi. Labo gogo abafikile baphethe utshani nesinye isitsha sine-powder nje emhloshwana. Okay. Hhayi, baqhine lo tshani, baqhine, baqhine. Alright. Gogo umntwana beka umntwana, bathi, "Hayi, mkhumule." Hayi, ngimbuze kucala, ngibuze ukuthi, "Gogo," angikhulumi the way bona bakhuluma ngakhona. Ngibuze ukuthi, "Lento esiyenzayo, gogo, wena uyayazi?" Athi, "Nami angiyazi, kodwa kuthiwa ngiyenze." Hhayi, amkhumule, bamfake lobo tshani ezandleni, ey'nyaweni, bamenzele nomqhele. Bamgcobise leyo powder. Bathi-ke, "Mthathe umbusele." Amthathe ambusele ebhokisini. 4:30 sebathi, "Hhayi, sesingaya ngale siyongcwaba." Ngibuza ugogo ukuthi, "Vele sizongcwaba la?" Kuthiwa singcwabe ejardini. Hhayi, siye masifika emuva, kuthiwa bobaba bonke basuke, abobaba bahambe bonke, kusala bomama. Manje sengifuna ukubuza ukuthi le nto esiyenzayo, why siyenza siyabomama kuphela? Kuthiwe la ubuzi sisi. Umamncane wami wathi, "Sisi, yenza konke abakucelayo, ngcwaba umntanakho, chubeke ngempilo yakho." Hayi, sifike balifake ibhokisi emgodini. Umama lo omdala, ugogo, ethi atshela ugogo womntwana ukuthi phela atshela usisi ukuthi kumele akhumule. Hhayi, angitshela ugogo, ngithi, "Hhayi, angiyizwa lento oyishoyo, ngizokhumula phambi kwalabo mama?" Athi, "Kumele ukhumule." Ngithi, "Hhayi, angiyizwa kahle." Umamncane wami abuye futhi uthi, "Sisi, yenza konke abakucelayo, sicede ngale yonke lento." Hhayi, ngikhumule, kube right. Kuthiwa phela lala phansi ngendlela wawulele ngayo uma umlethe emhlabeni. Hayi, ngingayizwisisi nje leyo ukuthi ngilale phansi ngingcunu enhlabathini. Ngithi uyabona leyo, nayi ngeke. Angicela ugogo, ancenga ancenga, ngize ngithi okay, ithi ngikwenze ngicede. Hhayi, ngilale phansi, kwenziwe lokho okwenziwayo, maceda lapho valwe. Mase sifika endlini, ngimbuze futhi ukuthi gogo, lento besiyenza ngale eyokuthini? Athi hayi, bathi eyokuthi wena nomntwana nikwazi ukuhlukana. Ngithi why kumele ngihlukaniswe nomntwana? Like nayibona phi lento ukuthi ngingathwala umntwana 9 months, maceda lapho sekumele ngihlukaniswe naye? Like angi-understand. Ayi, kube yilokho, phela umngcwabo, ubaba nomntana sekhaya kumele babuyele emuva, babuyele. Sengisele futhi nabantu ngiyi-one. Ngifonele ekhaya, ngibuza ukuthi hey, umngcwabo uhambe kanjani endlini? Basho ukuthi hayi, kuhambe kahle. Babuza ukuthi nina? Ngithi hey, kuhambe kahle, but ziningi izinto engingajabulanga ngazo. But soxoxa ngelinye ilanga. Awu, kusesenjalo ngangekho right. So ngibiza ubaba womntwana, kuthiwa hayi phela, loyo muntu ngeke uzombone manje. Akumelanga nikhulume or nihlale ninonke. Yena uzohlala kwenye indawo, nawe uhlala kwenye indawo. Okay, ngingabi ne-stress. Sikhulume efonini. Ngimbuza ukuthi yonke lento eyenzakele today wena uzizwa kanjani? Athi kanjani? Ngithi wena bakutshelanga ukuthi kuzoyenzakalani emngcwabeni masingcwaba umntwana? Athi hayi, angazi. Kuthiwe ngigubha umgodi kuphela nokuthi ngibuye ngizovala. Ngithi okay. Ugogo angene, ngilobe ngikhuluma, athi hayi, ubaba womntwana phela umtshela ukuthi le besenzani. Leyo nto iba yimfihlo. Hawu, sengiyamangala manje ukuthi why kumele kube yimfihlo, because umamncane wami ubekhona, so kanjani kube yimfihlo, wonke umuntu ubekhona, nonke nibonile? Ngithi mina ngibuzela ukuthi angiyazi lento eningenzise yona and ngifuna uku-understanda lento eningenzise yona. Hhayi, kungabi nempendulo, ngichubeke ngihlale. After amalanga ngi-find out ukuthi ngizithwele futhi. Hayi, mangithola lokho ngingabi right because angabhekani kahle kahle nesimo sokuthi ngiceda ukulahlekelwa umntwana. So sekumele ngidile nomunye futhi, ngingayizwisisi. Ngitshela ubaba khona, ubaba khona athi nami angabi ready ukukhuluma ngalezo zinto, loyo muntu omusha sombona mhla seku-right yonke into. Sibuye la eGoli, masibuya kungabi kahle because angisabathembi nokuthi lento engibuye kuyenziswa nje angiyizwisisi and akekho umuntu oyichazayo ukuthi why kumele kwenziwe kanjalo. Ngiya-understanda ukuthi amasiko namasiko siney'ndlela esenza izinto ngazo, but umuntu uyamchazela ukuthi la senza lokhu kanje nesizathu. Awuveli wenzisa umuntu obuya kwenye indawo into angayazi. Hhayi, sesilwa, masilwa sengimchazela ukuthi hayi phela, wena ungakhohlwa ukuthi nangibuyela umntana nayongingcwabisa yena ngey'ndlela engingazi-understand. Kwaba yinto eyenzeka njalo masingalwa, sengikhumbuzana ukuthi phela ungakhohlwa wena, ungakhohlwa wena, ungakhohlwa ini. Makuvela lo musha uvela, inhliziyo yami ayikabi right ukuthi ngingaphathana nomntwana omusha. Ngibone kahle ukuthi yazi la uNkulunkulu uyangilinga, uyabona ukuthi ngiyahluleka nje ukuphatha umntwana, ungithemba kanjani ngomunye? Hayi, makafika u-baby boy ngibe right. Qhamuka omunye usisi ngelinye ilanga eklinikhi, angibuza ukuthi like umama omusha uceda ukuthola umntwana but awujabulanga.